Sibeke nawusethu siyabekela kakhulu ukubona bonke abazali bakhona iy'nceku zikaNkulunkulu ezikhona zonke iy'ngapheleli zethu zonke ezikhona sixolise kakhulu ngama-glitches enzakalayo sinendawo so sinesipower engekho reliable nisixolele kakhulu sizama ukuthola alternative sources later on tonight so that tomorrow we don't have these challenges. Siyaxolisa kakhulu asibona abantu besixakaxaka la endlini ethi ningazi bazalwane so sixolisa kakhulu ukubona konke okwenzakalayo kodwa siyabonga uNkulunkulu ukuthi Yesu yinenkosi manje ngoba icebo lakhe linevidiyo nayo izinto engayizayo futhi kumele sibe abantu abangamuvwa izimo when you have faith noma sekhona okwenzakalayo you must not be shaken by what is spoken, but you must have one mind. Icebo lakhe ngelenze video izwi kaNkulunkulu lizokhula. So ke ngiyabeka phansi umoya uNkulunkulu uzokhuluma nathi. Yabona this afternoon we have a servant of God amongst us, brother Mngani Apostle Agijima. We involved in a number of things apart from ministry. At some point that manje usebenza Department of Health. Kodwa futhi also runs the church as a child of God, is a pastor, Pastor Gates, kade Agijima noJesu kakhulu. We are honored for the first time ulapha, so we are excited to hear uNkulunkulu namhlanje siphathele naye uzoza ngaphambili. Very eloquent speaker. We are standing kakhulu. Police is one of police is just like a police case. A few weeks ago, started reporting why what time is the police case. My demands are prayers and who else is active motion and never to do time. But this police case is serious. It's the public and appropriate for school. So the too much most of police case when I run no make up at the box. There is a couple of stories as I want to say.
being a futhi bebende and everybody present here okhona namhlanje ngiyabingelela lonke egameni likaJesu. Ngiyabonga uNkulunkulu bazalwane okwenzela ithuba elihle ukuthi ngibe nani namhlanje. Ubaba uDlamini uzet indoda ehlelekile kudala enza isimemo kimi alibonga igama lenkosi. Noma kunjalo ke zangena nezinye zalakanyana intshumayelo yesithathu leyosukwini ikhona esasele kwamakhutha ngo7 ngakho ke ngiyawuzwa umzimba kodwa angizungenzela phansi ikhona lezoyisho namhlanje kule ndawo angedwa ke bazalwane ngiphelezela abantu abanye alibonga igama lenkosi khona ngisho unkosikazi wami ngiyibona nathandekayo alibonga igama lenkosi ngehlelo lapha emuva sikhuma ke nkosikazi kwamkhulu manje bengeke phela kwazi uzohlala emhlabeni lenkosana phambili alibonga igama lenkosi akakwazi ukuphazamisa succession plan yabashangisi ihlelo lomnikazi wamafa ngithe ngiyamsusa kabothi kuzobanzima ngithangalisa umama wakhe siyabonga kakhulu bathandekayo asithole ilizwi lenkosi encwadini kaMateyu isahluko sokuqala Matthew chapter number 1 so from verse 12 kuye verse 13 ngeke ngize ngiyenze indaba okukhuluma isiNgisi ngiyaqinisekisa asiyeke bangcwele benithembisa ukuthi ngizongivezela amavesi nabe besihlela nabo khona ke ngizongena kule ndaba engize ngayo namhlanje. Matthew chapter number 1 verse number 12 right through to verse number 16. Do we have it? After the exile to Babylon, Jeconiah was the father of Shealtiel. Shealtiel the father of Zerubbabel. Ngifuna nibabelele igama lalo baba ekuthiwa uJeconiah. Lo baba lo. Asiqhubekeni ke sehle nayo lapha. Zerubbabel the father bonke ke lamadoda abaliwe la nalamagama. Abihud the father of Eliakim, the father of Akim the father of yes, Asian up to 16. All right. Okay. And Jacob the father, Nahor, and Jacob the father. And Jacob the father of Joseph, the husband of Mary, and Mary was the mother of Jesus, who is called the Messiah. Ukhona baba ekuthiwa uJeconiah. Lo baba ekuthiwa uJeconiah usolimweni. Lo uzalwa kukaJesu lo baba. Uzala bonke abantu bahambe bonke abantu baze bafike kulabo esifazini. uJakobe ozala uJosepha oshadela uMaria omaka Jesu uJesu oMesiya. Kodwa bonke basuka kulo baba ekuthiwa uJeconiah. Ngifuna nibambe lo ngoba ngizohlala kulo baba. Ubaluleke ngani lo baba mfundisi ushaka sePhasikeni? Asencwadini kaJeremiah chapter number 22 starting from verse number 24. Lo baba nimbambe. Uzala bonke labantu abanamagama amakhulu kuze kufike kulabesifazini. uJakobe baba kaJosepha, myeni kaMaria ozala uJesu ongumesiya. Now akasibheke lo baba ke, as surely as I live declares the Lord, isho inkosi ithi nangu lo baba sevela. If you this Jehoiakim's son, all right, let's proceed. This lo baba lo igama lakho uJeconiah. Wezindawo ababhali bamveza njengoKhoniya balinqamlela.
I will deliver you into the hands of those who want to kill you. uNkulunkulu lo baba ufuna ukuthi asize laba abafuna ukumbulala bamthole kalula. uNkulunkulu mfosusugange nokuvikela kwami ukuze abafuna ukubulala bathole. Njengoba ngibona umuswa ngesigqi sokukhuluma kaNkulunkulu ngesiprofeto sikanje, uNkulunkulu seqalile uyamqalekisa lo baba. Right. Abafuna ukubulala bazokubulala futhi nabantu abasabayo. Nebuchadnezzar, king of Babylon, and the Babylonians. Asiyena mfowethu. I will hurl you and the mother who gave you birth into another country. Ngizonidudula, ngidudulele ezweni elingaziwa, ngizonidingisa, usho uThixo. Ezweni elingazalwanga kulo. La nobabili niyofela khona nonyoka. uNkulunkulu uqalekisa indoda ekade iyindandatho esandleni sakhe. Le ndoda esikhuluma ngayo isonibweni lokuzalwa kukaJesu, kodwa siyibona ngapha iyaqalekiswa. Asiyeni. You will never come back to the land you long to return to. Yes, it's just like this. uNkulunkulu ngiyayivala i-restoration. Awusoze wabuyela esweni owuzelwe kulo. Asiqhubekeni. Is this man Jehoiakim, a despised, broken pot, an object no one wants? Why will he and his children be held out, cast into the land they do not know? Let's go on. Asiqhubekeni. Asiqhubekeni. This is what the Lord says. Not what sure he goes. Lobani ngale ndoda, nilobe kube ngathi indoda engazalanga ngani. But le ndoda nje ngilifundele ukuthi izele. Nibabona iloza lubheka noba. Ukuthi uNkulunkulu ebusweni babo nasengqondweni yami njengoThixo. Le ndoda noma ngabe yake yaba indandatho esandleni sami, abayibhekayo abayibheka ungathi ayizalanga. Le ndoda lithi iBhayibheli will not prosper. Ubaba nje ongeke azaphumelela ngishaka zamani. But i-problem yangalo baba ongeke azaphumelela usonibweni likaJesu. Last thing asiphumelela khona. Sashulo lesizotholana khona manje. He will not prosper in his lifetime. Hayi khona sazoshintsha. Ngeke aphumelele tu. Uyoze ayekebo lethu. Lo baba engaphumelelanga. Uma kukhuluma ngempumelelo kukhuluma ngengcebo. Lena gama lisebenzela prosper. Alonga ngeke abe nakuthula. Uprosperity unokuthula. Uprosperity unengcebo. Uprosperity une-soundness of the mind. Ukusanguluka. Uprosperity bazalwane uneyitozo. Lo baba ngeke abe nazo lezi zinto. Usethi uNkulunkulu enzalweni yakhe akekho futhi oyophumelela. Abesevala umgido athi enzalweni yalo baba akekho ohlala esihlalweni sikaDavide. Akekho oyobusa abaJuda. uNkulunkulu uqalekisa le ndoda ziningi zingayishoyo ukuthi ngayiphumelele. Iy'ngane zawo ngeyiphumelele. Esizalweni sayo akekho ohlala esihlalweni sikaDavide. Enzalweni yayo akekho oyobusa nanini. Eqalekisa indoda ekade iyindandatho esandleni sakhe. Inkinga yake abalandela yile lo baba oqalekiswayo ukwi-lineage. Fanele uNkulunkulu asamvelele ukuthi kufanele kulo baba kuqhamuke uJesu ozophumelela. Kuqhamuke uJesu ozobusa. Kuqhamuke uJesu ozolawula. Kuqhamuke uJesu ozosindisa impilo. Kuqhamuke uJesu we-breakthrough. Kuqhamuke uJesu we-elevation. Kuqhamuke uJesu we-healing. But uNkulunkulu useshilo nezwi lingephuthe wathi le ndoda ngeke iphumelele. Jeconiah gave back to Zerubbabel, to
Ehud, to Jacob, to Joseph, the husband of Mary, the mother of Jesus, Jesus the Messiah. Lana kukhona uJekonia, kodwa kufanele phinde qhamuke uJesu. Ukhamke endodeni eqalekisiwe. uThixo enguThixo bazalwane, ungqondoqondo, omnipresent, omnipotent, and all-knowing God, the only wise God. uThixo kudala hlakaniphi, wathi ukuze ngimlethe uJesu aphambane nalesi siqalekiso, kuzofanele ngiyokhe ngikulimo. Ukuze ngikwazi ukuletha uJesu abe yilento esimshumayela thina eyiyo, njengoba simshumayela redemption, kuzofanele ngiyokhe ngikulimo, fanele ngigqoke i-overall ngikhe ngikulimo. Wafuna intombazane uNkulunkulu engamazi umuntu wesilisa, yavakashela ingelosi, yamemeza ingelosi yathi wena wesifazane ubusisile phakathi kwabanye abafazi, uzosilekelwa umoya, kanti uThixo usekhe ngikulimo. Uzosilekelwa umoya bese bewito engcwele eswini sakho, ungamangali kuzokwenzeka kanjani, indoda ungayazi, uzomandla unqanda indaba kaJekonia. uNkulunkulu uyoqesha isiqalekiso ukuthi singabi nayo i-future. Hawu indoda ngiyazi nje Nkosi yami, vele uzosibekelwa umoya engcwele, awudingi indoda ukuze kwenzeke lento ngeke uzoyizala ingcwele. Uyoyiqamba negama uthi uJesu umyeni osindisa abantu ezonweni zabo. Wabonga igama leNkosi. Uma uJesu esezozalwa bazalwane, wafikela kule ntombazane, uthe uNkulunkulu mengena khoma fezo sesizulwini, wathola uMaria uqhamuka kwi-David decline. Wathola ukuthi uMaria uqhamuka olimeni lakaDavide. Wathi uNkulunkulu bethu ubheka amagama, wathola ngeke uJekonia. Wayesethi ngizokhansela ulimo lomkhwanyawo, lana ngiyilethayo ngiyilethe ngolimo lukamakoti esiphambanweni bazalwane, kushintshwe izinto ukuthi ngabe iqhamuka khona, zingabe isaqhamuka khona. Usizo lwami luvelaphi na? Usizo lwami luvela entabeni. Isiphambano sishintshe izinto. Ulayito zakho beqhamuka khona, zingabe isaqhamuka khona, ngoba nabe iqhamuka khona ziza nenyembezi, nabe iqhamuka khona ziza nosisi, nabe iqhamuka khona ziza nemithwalo, nabe iqhamuka khona ziza nokushizila, nabe iqhamuka khona ziza nesifo. Ngithatshiwe mina bazalwane, nginyaka uRobert yaqaba kwe-85, wabenza belinhlanhla, ngafaka ensimini yinqunu ngo-2 ekuseni, yabona inkukhu emnyama nemhlophe, lona kahle mhlophe, inkukhu kade angayidli emnyama, wayifaka inalithi, wangithela ngamanzi wathi ngikhulume, mhlawumbe ngifuna ukungithola la, abangifuna ukungithola la, ngaphuma ngenkathi ngivikelekile, abangishayanga abantu, alibonga igama leNkosi. Praise the Lord.
ngizelo iy'nwele ziyasondeka babecathi ngindi awunamnayitho abonga lenkosi. Amen. Kwangajatshulwa ngizelo iy'nwele zami iy'phothekile nganginey'nwele ey'nkulu iy'ngane zami ngizalwa ney'nwele ey'phothekile washo ukuthi obaba maninga bhemu amabhinqi izinto ey'bophela uthayo edolweni zisile ingoma praise God ngafaka iy'phandla ngenziwa konke kuba kuyashonezwa washo ukuthi uma uhlobo lwentombazane lwenkosikazi izinto zayo ey'qhamukeni lenye
bengingubani